It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart 5 minutes before 6 o'clock and ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuthi qala usuku lwakho namhlanje uphume emsebenzini uyesikoleni bamba sengiyavala ekseni ngivumela ngikufundele ivesi uGenesis chapter 18 verse 14 kukhona into emahlulayo uJehova na nankumbuzo engikubuza wona namhlanje ekseni kuGenesis chapter 18 kukhona yini into emahlulayo uJehova na namhlanje ngicela ukuphendula umbuzo njengoba mhlawumbe ungaba nemibuzo empilweni yakho kunezinto kade uyifuna kuqala unyaka namanje azenzeki kunezinto kade uzikhulekela kuqala unyaka ubona ngathi kunokuba zenzeke ngathi izinto zibheda kakhulu kukhona yini okumahlulayo uJehova na nompendulo yakho namhlanje ukuthi akukho okumahlulayo uJehova lo Jehova esikhuluma ngaye uyena owakwazi ukuvula ulwandle olubomvu abantwana bakwaIsrael bahamba emhlabathini owomile lokho kusinikeza ubufakazi bokuthi impendulo yombuzo othi kukhona yini okumahlulayo uJehova impendulo yakhona ithi akukho okumahlulayo uJehova ngoba wavula ulwandle olubomvu uIsrael wahamba emhlabathini owomile bathi bomile hlale wavula amanzi aphuma amanzi edwaleni lokho kuyisiqinisekiso sokuthi akukho okumahlulayo uJehova kuthe ngelinye ilanga uDaniel efakwa emphandini weingonyama ezayihlala isikhathi eside zilambile wafakwa phakathi kuthiwa kumele zimudle kodwa zangamudla zangambulala lokho kusinikeza ithemba lesiqinisekiso sokuthi akukho okumahlulayo uJehova ngelinye ilanga kufakwa abafana abathathu esithandweni somlilo uJehova vele wasusa ukushisa kwasala ilanga bilodwa bangasha abafana babonakala bezulazula phakathi esithandweni somlilo esinye isiqinisekiso sokuthi akukho okumahlulayo uJehova ngelinye ilanga sibonile nikeza uDavid amandla ebhekene nebhele nengonyama ehlane ewumfana omncane wabamba ibhele walidwengula wabamba ingonyama wayivula umlomo wayidwengula lokho kuyisiqinisekiso sokuthi akukho okumahlulayo uJehova angazi namhlanje ubhekene nani angisazi isimo sakho nezinyembe zozikhalayo kodwa ngizokunikeza ithemba ukuthi akukho okumahlulayo uJehova umenza izinto ezingaka nesimo sakhe ngasilungisa nendaba yakhe ngayiattenda nesimo sakhe ngabhekana naso asiqondise ngoba akukho okumahlulayo uJehova isifo sakhe ngabhekana naso inkinga obhekene nayo namhlanje ngifisa ukukutshela ukuthi akukho okumahlulayo uJehova unamandla okwenza konke angaze ngizwe nangelilodwa ila ngikuthola uNkulunkulu wehluliwe okusho ukuthi nesimo sakho ubhekene naso nempi odlula kuyona namhlanje unamandla okuyila unamandla okuyinqoba ngoba kukho okumahlulayo uJehova uNkulunkulu ongahlulwa uNkulunkulu onganqobi uye onqobayo uye onqobelayo uye osiholela odwendweni lokunqoba kukhona yini okumahlulayo uJehova akukho nokodwa okumahlulayo uNkulunkulu wezimpi zonke uNkulunkulu osinqobela kukho konke nempodlula kuyona namhlanje unamandla okunqobela. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.